Emakhosini sipe balokhu bangibuza ne ngendaba yendoda edlisiwe ukuthi hey umntana sekhaya kunje ubhuti wami indoda yami iyenzwe kanje, so looking at 70k hey kusho ukuthi amadoda weko alawulwa imithi. Ngiyenze ngikreke ijoke ngithi yabona indoda edlisiwe uyibona ngokuthi kuyasha ngapha kumakhelwane ne, ngapha kumakhelwane kuyasha wena ubona umlilo kwamele agijima ubuze mama i-girlfriend ngaleso sikhathi ubathini umfazi, mama ngingayi kuyonceda mara kuyasha. That's how bad it is. Amadoda alahlekelwe ingqondo yokulwela iSouth Africa umhlaba wayo. It's because of abantu besifazane babulalile lonto. Solo kungayenza that video, that's why ngithethe ngenza part 2. Sike save iCountry bantu. Isensitive indaba yomuntu odlisiwe. Akakuzwa. Mama uzokhala, sisi uzokhala, bhuti uzokhala, umkhalele ubhuti wakho, umkhalele ubabu wakho adlisiwe. Isensitive lokho ukuthi ngicela ukukutshela. Akanizwa. Yoqhamuka yona leyo ngelosi angazi sekumoshekeni ukuthi aze azibonele. Hey, kunabafazi abazelwe ongithi abancele ibele lomthakathi. Kunabafazi heartless. Athi lo mfazi loyo ngenzwa njalo ende labo bafazi ukuze ba-identify balingcolisile ilizwe, they advise ba-recruiter baningi aba-recruitiwe ukuthi yey indoda ibanjwa ngale ndlela. Namhlanje indoda ilahlekelwe into eziningi, uyislimi dignity iphelile nasemndenini ngenxa yani yokuthi ulawulwa yile lo muthi abamkhandele wona. Isidliso asambi kuphela ngokuthi niyenza into ezimbi njoba ngichazile ama-periods la wenu ugcaba amathanga ukufaka izinto phansi kuningi sekuyinja nje noma iphed nje lo ndoda. So ngizocela ukupha isombululo. Makube kukhona umfana wala ekhaya kuyodingakala owakubo omdala, makube umama nobaba basekho emhlabeni, ugogo nomkhulu basekho emhlabeni, kuyofuneka omdala uyena ongakhona ukumlwela. Ninyile nina bo Jezebel, thingisho njalo ninyile bo Jezebel. Ngikhuluma ngaba abadlisi. Akukho right ukudlisa. Usazoba nomntana omfana noma mama unomntana omfana uphuma umemeze ukhohle ukuthi wayenza ubabakhe kanjalo. Mase yenza emntaneni wakho ukhalisa mayimaye. Ayikho into ezofuna ukuthi ibuye ungazange yenzeke before. So ifuna umuntu omdala. Ngicela ukunipha ke imvumo. Ngicela nibe patient ngayo le nsebenzo. Ozongifonela oyibukile le video akube umuntu omdala kini nonke enimthembile ukuthi hayi lo yes, kodwa makube ninezinsolo ukuthi hey lo nayo uyothakathayo ningakhona ukuthola omdadlana kunaye. Kodwa lento yenza umdala kahle ukuthi siyolwela lo muntu wesilisa ogangelwe yile ntombazana ewuJezebel, umntana okhohlakele ofundiswa abazali bakhe ukuthi amadoda ayathakathwa. Uthando liyazela abantu, likhona uthando langempela, lukhona uthando ongeke wenze effort. Uthando bantu besifazane lidinga ukuthi urespect, uthobele indoda, usubmit, ube submissive. And indoda kubalekile ukuthi uyibone ukuthi kube lula ukuthi akakuthandi lo muntu ngoba uyakulwisa into azenzayo, siyakubonisa ukuthi akakuthandi bese into yokuthi yolanda umuntu ukuthi akuthande ngenkani, it's wrong, totally wrong.
wena uzicreatela inkinga, wena usawuphendula amaqala amaningi. Remember uzele, so usayophendula into eziningi uzifaka ekejini wena. Ngoba yinina nina enikhalayo futhi at the same time ukuthi hey ungenza so ukhohliwe ukuthi umdlisela ngithi indoda uzothola bathi ye ugwazele umfazi next to nothing cause lo muthi enisebenzisayo lemigcabe eniyenzayo iniyenza nibe igora nigcine amadoda sewanithobela. Indoda izothi leyo ngelosi ngaleso sikhathi mayibuya bese imtshela ukuthi hey lo muntu lona useless bhekiki ukuphendule into enjani. Hey uzobuya kwaze kabi. I don't condone kodwa iningi labantu abasebenzisela abantu bashaywa. Umfazi usebenzisela indoda umuthi akapheleli ngokuthi abe isigora. Amandla endoda ayohleza khona, amandla endoda ukushaya. So wena amandla omfazi wila, by the time uzomrasela kuzofika lo moya wesilwane osifakile kena. Ngisho kufana nokuthi umfaka isilwane uzokubulala, uzokushaya, akenzele yonke into embi because of now when umkhejile uku one place. So into azoyisukela wena, into azoyishaya wena, into azoyihlukumeza wena. Ngoba iyadina ukuthi manje wonke umfazi kwamele abe nendoda azoyithobela ukuthi ngizotshela ubaba wakwami inesindo. Awukwazi manje ukuthi wena utshela ubaba wakwakho ngoba wena uyisigora ngithi hayi ngizobatshela bangangijwayeli kabi. Imagine. Ingakho mangizocala ngithi ngidelelwa umuntu wesifazane ngithi yabona yini indoda yakho makube yiye kufundisile ukuthi uyikhwelela ngeke usikhwele sonke and ngiblame indoda yakho. Mina ngifuna indoda yakho ngiyitshela ukuthi umlimazile namhlanje uzitshela ukuthi angasimela na. So badelela abantu abakwazi ukutshela amadoda abo. Buphi ubufazeni nabo lapho. Abantwana namhlanje bafunde leyo mikhuba nikusemshadweni ningababoni bafake ama ring futhi nayi le ring lengane. Nes Canton Sand. Asiye. Hey yahlupha. Nayi le ring lengane. Uyisabe le ring engane. Ngathi yabonisa ukuthi sithathe kathi amadoda. ICanton Building Center. Ngathi thina hey ningababoni balingisa ama ring kanje. Igora zemithi. Ninga lokothi nizije ukuthi umuntu unelaki emshadweni akusilaki uthakathile le ndoda ukuze ashade namhlanje. Emakhosini please don't forget to like and subscribe. Ningakhohlwa ke ngicela kube abantu abadala ungafoni uyoung. Ngifuna bona abantu abadala sizokwazi ukubapha isombululo sokuthi bangayolela kanjani umntanabo umfana wasekhaya emakhosini. Amen.